Wey'ngane yini ningamane nithathe umkhonto ningibhokode, nimane ningibhokode noma niyolanda isibhamu ningidubule, ngoba kusho ukuthi nje anifuni ukungibona ngijabulile. Kusho ukuthi inkinga yeni la ekhaya ukuthi uma ngike ngajabula nje ngiyaniphazamisa, ngiyanihlukumeza ngokujabula kwami. Ngihambile-ke mina ngiye esontweni ubusuku bonke, ngiyasonta, nisele nina la niphuzana notshwala bami, niphuza bonke utshwala bami, anisangishiyeni ngisho. Niyazi ukuthi uma ngibuya enkonzweni ngibuya ngome kanjani. Nizophuza bonke utshwala bami, naphuza nkulunkulu wami, naze naphuza ngisho iwasho zami. Anisaqedeli-ke nje ngotshwala, usho ukuthi seningaphuza neyiwasho zami, kodwa hawu, ngaze ngabola amathumbu. Yazi ngangithi ngiyazala kanti ngibola amathumbu. Uyabuka, buka, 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 buka isiwasho sami. Phela lesi siwasho sami ngisikhokhela imali enkulu kabi, ngisilandele kumhlaba uyalingana. Mina nizosiphuza nisishayele ekhanda engathi utshwala. Hawu, naze nangibulala kodwa wey'ngane zami, nangibulala ngiphila. Ha, kodwa kulungile, ngithi izokhathala le mbongolo, ngizobona ukuthi nizoba yini mhla ngakhathala. Hawu, nimosha ukudla kwami, nishayela bonke utshwala bami ekhanda. Emveni kwalokho nizophuza nize niphuze ngisho isiwasho sami. Buka amabhodlela ewasho zami ayaginqika manje laphansi. Hawu, naze nakhohlakala wey'ngane, hawu, naze nakhohlakala. Hhayi futhi uNkulunkulu uyongiphendulela ngeli. Ey wena ngane, ungishuthelani manje? Usuzongishutha kungifake kule zinto zenza iy'nkundla zokuxhumana ngikhuluma ngewasho. Angithi uyazi ukuthi mina lapha esontweni ngima phambili ngiyigxeke yonke lento yeyiwasho. Manje usufuna ukungihlekisa nabazalwane. Cishe, cishe, cishe lona.